bafo. Yebo. Yebo kanjani? Ubuke kuwumuntu ongathi waphunyuka emlilweni indlu isha. Futhi umuntu osekhubazekile osewahlala etsheka ikhanda. Ingalo yakho lena engapha incane kunalena engale. Uma ungasichazela mfowethu ngabe wazalwa uje noma kwenzakalani ngempilo yakho? Hayi. Kwakwethu nginibeke nje kahle nje nginichazele ngale ngalo yami, hayi le ngalo yami ishi. Kwakukubi ngempela kwenzeka le onikubonayo lento kanje. Kahle kahle ayisasebenzi ingalo le yami. Ayisasebenzi straight. Ngani? Ukusuka kwayo kulo mjovo wesiwusebenzisayo. Lo ingozi ngalendlela le engazi ukuthi omunye umuntu oseceleni ngingambekela kanjani ukuthi ayibone le lo mzima lobu nalobukhulu lobu engizama ukuthi ngimbekele kona. Kodwa ke nasi ke ngathini indlela leyo yokuthi mina ngikukhombisa lento engikhuluma ngayo ingozi kangakanani. Ingalo yami ayisebenzi. Yes. Ikhona ngoba uyibona nje kanje. Kodwa nje angenzi lutho ngayo. Yabo. Angathi ayikho nje. Ngathi anginayo ingalo. Ngiyibona ngamehlo kuphela. Umuntu mayithinta iyezwakala iluthela ngoba ngichaza ukuthi baba mina into ngingakuthathela ngisho into elimazayo ngikukhombise kodwa leyo nto ngiyazi ukuthi into engeke kuyenze ivumelekele ukuthi ngiyenze indlela engezwe ngayo kahle kahle nje into engeke ayikho singachaza kanjalo ukuthi into engekho kumina ngoba nemithambo yakhona ayifunction yabo nje ingalo yami ayikho bakwethu. Kwenzakalani? Umjovo baba enye indawo futhi enzima kakhulu ngomjovo thina bese sesijova umqala shokana emqaleni. So mina ngashaya kasho ukuthi bathi umthambo wrong ongajova. Ngashaya kanje uhlangothi lonke mangothi niyabona kahle iside nje lonke lilaka left lami lilimele hayi kancane. Tshela ngisho sengikhuluma ngeinwele yayibo inwele. Celeni angithi uyabona. Tiyalana. Yathinteka. Kumjovo ungazi ukuthi kanjani yenze kanjani into kanje. Ngoba even ngisho isibhedlela ka usayitshela ngesibhedlela la engahlala khona. Ngeke ukholwe. Yabo. Lento esidlayo ke nalo sathana ukhona. Kwakusamele ngihlale. Ngaphuma. Okay, mfowethu yazi lento ngifuna usibekele kanjani ukuze umuntu azoyibona. Masilokhu sithi umjovo akuzwakala. Yes. Okay. Awusitshele ngosuku lokujova kwakho nokuthi kwathatha isikhathi esingakanani ukuze uqale because awuthi umuntu umjova manje ubona manje ubonakala. And kwathatha isikhathi esingakanani ukuthi uzohamba uyesibhedlela yiziphi futhi ingqinamba wabhekana nazo ngisho usesibhedlela up until uzophuma. But umbuzo wakho nguzwa kahle lo. Inkinga enkulu engabona ngayo ukuthi nginenkinga manje esayidini lami la lesinxele. Sengifuna phela ngiyavuka ekseni sengifuna ukusebenzisa isandla phela njengenjwayelo nje eceleni izinto ezingala ka left wami. Hayi isandla asihambi kuyimina nje umqondo wami ngathi isandla ngesihambisa kodwa manje isihleli asihambi nje inhlobo. Babo izinto nami engeke ngichaze ukuthi into kanjani engayibeka ngayo ukuthi ubone indlela engase ngizizwa ngayo. Emqondweni wami ngiyahambisa isandla ngifuna ukuthatha something kodwa manje isandla sihambi siyimele leso. Khombisa ukuthi lento le mina enhlizweni ngiyafuna ukuyenza kodwa kule side mangithi ngiyayenza ayenzeki. Hayi leyo nto ke baba ayi ngaqala lapho ukuthi ngibone angathi ngiyaphupha noma kwenzakalani ngingasayiboni nje ngathi ngisaphila noma ngisaphila ngisazazi ukuthi kwenzakalani empilweni yami. Kancane sengizwa nje ukuthi nomqala wami ngiyawuzwa baba unokuqina nje yabo mangithi ngibheka kuleli side hayi awuvumi. Usuku liphela nje mina nje strange into engazazi ezingenzakalelayo. Kodwa angikhulumi namuntu angishela umunye umuntu lento. Ngoba ngulo muntu onjalo mina angiyena umuntu othanda ukulokho inkinga zami kuyivezela abantu abaseceleni.
ngingakayilukhuzani mina kahle nje ngiyitshele kahle lento engiyitshela ngiyona yabo. Yenzeka lento ngasho ukuthi yesontweni nje isonto yes isonto la ngayithatha khona isinyathelo sokuthi ngiye la ngizothola khona ukwazi eclinic la le bese sesilayini cathedral kuthiwa icathedral athola ukuya khona uyothi ngibuze ngale nkinga engibhekane nayo manje engakaze ngiyibone umunye umuntu uthi yenziwa yini ngoba phela okay ngijovile ngiyaveza ngoba manje phela uma ungathi uguqula into kanjalo uyenza enye into kusho ukuthi usizo ngeke ulithole qinisile ngeke ulithole usizo. So kuyakufunala ukuthi ube open uma usukuleya ndawo leya ngoba nabo uma ufika into eso ebalekile ukuthi bekutshele yona ukuthi okay 1 no 2 no 3 uma uthi ufuna into yakho ithi ngeke udlaleke noma uthi ufihlela thina noma wenza njani lapho uyazilimaza wena. Wafika nje mina nje bakhipha nje konke ukuthi hayi la 1 no 2 no 3 ngajova bazama ukuthi jove njengenjwayelo nje sesihlezi sikwenza kodwa this time ayi ngashintsheleka nami into eyenzeka siyaxolisa kube nokuphazamiseka okube khona kodwa nje manje siqhubeka lapho esigcine khona ufike khona lapha bhuti okhulu kakhulu kwengaba hlangabezana nako kuyinkinga anesiba ngibuza ukuthi yini bengihlalele ngoba phela lento enginayo inkinga inkinga nje akuyona into encane hayi njengento ke le yenzeka kumina ke nami esangididile kwangithusa futhi naloko ukuthi hayibo na inkinga enkulu yabo because manje nami sengididekele isandla sami ngisizwa asikho sikhona side lam nje umlenze ezansi nje kuyanyuka kuza phezulu nehlo lami ade selinenkinga kodwa lona ngazi ngibone ngathi uselingconwane beli umunye umbala nje nalo lifuna ukuba mnyama leli lingala ay nesibakhala ke bathi bangizama ke ngalamaphilisi abo lawo amaphilisi lawo noma asakhumbuli kahle ukuthi bathi ngalo amagama abo lawo engisi basho phela lamagama abo lawo nami ngoba futhi into eyenza ukuthi baba lento ingahlali kumina futhi nasemqondweni ilokudideka futhi kwalenkinga enginayo ukuthi yebo ngizoyenza njani into kanje ngoba nakho phela kukhulu indaba ukuthi sengathi mina isandla sami nje ngesisebenza hayibo isikhathi nje sincane kanjena nje ngiyajova into engijwayele ukuyenza simina sekutholakala nje ukuthi manje futhi sengikhubazekile manje hayibo ayikho leyo nto emqondweni lo ngizama ukuyitshela into kanjalo ukuthi into kanjalo ayikho angeke ngiyazama ukuyiforsa nje ukuthi ngibe phela umuntu ngingahluphi indaba okuhlambe ngicela ungisiza ungifasa ngicela ungibambisa ukuthi ngoba manje la mina ngikwazi ukuthi leyo nto leyo mengayena futhi nomuntu othanda ukucela kakhulu nje ekuphileni kwami ngoba ngiphila ngithanda ukuthi ngeke ngizenzele ngithole lo engikudingayo zami ngoba phela nalento esidla ayikho akuyona into engathi nje uyithathe kalula kanjalo aningi futhi abazwa ngendaba izinto ngayo imjovo le abangazi umuntu uthi uyakhuluma akazi yabo ubozo yazi umunye akukhulumela nje into engekho ubona ukuthi lo muntu yazi ukhuluma into engekho bo kodwa manje mawuthi uyambuka lo muntu lento ayikhuluma ngambona ukuthi userious ngayo nje uyana uyayazi
yabo uma umuntu ongayidli yawo lento lo muntu uyayazi lento akhuluma ngayo omuzwa inkinga lento ngoba So into engayisho. mawusuka lapho ikuphi okunye mhlawumbe okuwusizo abaqhubeka nakho owaphinda wabuyela emgaqweni? Kwathiwa kumina nje into engayisho ekuqaleni kwambuzo lo wathi kumele ngizame ukuthi ngibuyele ekhaya. Ngibuyele ekhaya ngoba le nkinga lidinga umndeni, yangidinga nje ngibe nomndeni eduze kwabantu abazongisiza ekuthenini ngithi futhi le treatment abanginika yona nje ingalo le inakekeleke ngoba amanzi ngothola amanzi ashisayo kuyona. Should lo ukuthoba phela amabesho njalo. Should ngiyathoba lapho sort of kanjalo. Leyo nto yangenza ngasuka la ngabuyela mina la estradini. Ngayidlela ngale ndlela engisawadla ngayo. Ngaphuma la engiphuma khona. Cut off phela indaba yokwadla ngoba phela angizoba ngila funa uqamba amanga mhlawumbe usingi ngabuyela ngaya cha ngaya nje ngalo la suku olodwa nje emva kwalapho ngoba nje ngikanje. Okay. Usutsheliwe ukuthi ingalo yakho ngeke iziphinde isebenze ubuyele emgaqweni. Angicabanga ukuthi iyasha ngosuku lokusho ibonakala ikhona. The time kuqhubeka izinsuku awusitshele ngokudevelopa komonakalo ukhula ubona isandla ngoba sengathi nje sishinde manje simnyama and isincane njengamanje. Yeah, hayi wathinta ipoint ebengiselicabanga namusa. Ngineshow ukuthi uyayibuza umuntu osekhaya uthi hayibo. Lengalo kuthiwa umjovo into kanje. Kanti nomjovo yini le esikhuluma ngayo? Umlilo noma into eyi-acid eshisa kanjani kanti yona yabo uyayibuza uyayiphendula ngizomcacisela kuleyo ndawo ke ukuthi ngoba sinje isandla ikwenzakala kanjani. Bathi ngolunye usuku sihleli nje la isihlala khona ke uma sisihlalele senzele izinto zethu. Shuthi sibasa umlilo ebusuku angenje abantu abahlala phela ngaphandle emgaqweni. Sibasa umlilo ke ebusuku sihlale nje ukuze sibone phela nathi senze izinto zethu kubonakala kukhanya wona gesi wethu kahle kahle umlilo. Nje amaqoqo ngamaqoqo umlilo kuyakhanya. So mina shuthi sigcwele ikhanda manje ini idakamizwa impahla enkulu lethu. Shuthi sengishaye kakhulu yabo. Ay ngilala eduze kwawo umlilo ngizi ngiyirelaxela ngoba phela nabafethu ngihleli nabafethu la angikho ngedwa. Ngizi ngiyirelaxela nje yabo. Ngilalisa ikhanda ngidonse uplastic laba sifaka kubona izinto zethu abamnyama laba abasebenziswa laba DSW isifaka kubona lo msebenzi esiwenza la emgaqweni ukalapha lo ukuvula phela imigqomo lesikwenza sithatha igubhu ama-waste recyclers labo plastic ngayibekela bona mhlawumbe abathathu ngalala phezu kwabo eduze kwawo umlilo. Hayi usho ukuthi laba ngihleli nabo baba sezibambile ngendlela yabo baloku behamba ngawani umuntu bagcina bengishiya ngedwa. Ngithi ngilele la eduze komlilo mina ngigcine ngilele nabantu into eduze kwabantu njalo baba bangishiya kyaba mina egcineni ngithi ngiphendukela emlilweni isandla sangena emlilweni. Khona ke into engayisho ukuthi uyayibuza omunye umuntu oseceleni hayibo lo mlilo lo ongezwakali ukhumbuleke isandla sami ngithi vele ngoba ngajova sesilimele imsipha nokuzwa nje ama-nerves. Yes ngoba mina isandla sami singena emlilweni angisezwa lutho phela mina vele. Yeah isandla sami nje siyabrayeka ngendlela esibrayeka ngayo. Siyoze futhi phume lapha ngoba kukhona ozobona mhlambe mina ngikhona into engizoyizwa ngoba lento ngiyibona
lento yangihlekisa umuntu usicelela imayili. Lento le mina ngiyibona ekuseni ngesikhathi vele ngivuka ngaso. Kodwa into eyenzeke sisahleli ebusuku. Kusho ukuthi ngathini lento le yenzeka shuthi yenzeka baba ngakwazi kwayicishela umlilo mangibeki. Yabo. Hayi ekuseni hayibo ngiyavuka phela njengejwayele. Yavuka nakhona ngingaboni same time. Vuka nje ngisindola ikhanda nami lapho ngicabangela into zami ukuthi hey kumele ngiphela ngiyobhema manje ngiqalekile yabo. Zama indlela yokubhema. Ekuseni hayi uthi siyobhemela ngiyobhema. Hayi ngithe ngisahamba ngisuka nje la ngisuka ekulaleni. Sana sangisindi sandla sami. Hayibo. Hoyibo ngithi ngiyabheka hayibo. Kwenzakalani futhi la? Kodwa awuthi mhlawumbe kubhlungu. Cha ubhlungu abukho angithi impahla enkulu phela hayi angisizi isandla. Ngibona nje hayibo. Yabo sinama papamuzi ukulona ukushaye mina meke into ngiyiqala le. Kunama papamuzi anamanzi phakathi. Hey ngisakhumbula ukuthi kwenzakaleni. Hey. Yabo nje hayibo kwenzakaleni la. Ngiyacabanga hayibo lutho. Yabo. Le mpahla yesuke ya umqondo yawuhambisa ngempela ngendlela engazi ukuthi ngayichaza kanjani. Sengisho ukuthi ne-stress uma stress nje inento oyicabanga kakhulu yakwazi leyo nto nje yabo idlulise eceleni because umuntu unenkinga ezihlukahlukene umuntu owasiphila omunye ula emgaqweni sizathu sakhe omunye yabo le inkinga engafani so omunye la ngoba uhluleke nje ukulalela omunye la ngoba akanalo ikhaya omunye la mhlambe ngenkingani umzali omhlukumezayo omunye la uyabo lonto nje yabo so mina nje ngikhulumela mina elami side angazi ukuthi mina ngayiqala ngakuphi mina uma ngathi nje ngila nje mina kanjani yini mina yabo angazi ngibela izinto engayithini kodwa nje hayibo yazi mfowethu yebo uhlelo lolu empeleni olwakho ukuthi abantu begcine bazile ukuthi yile na egcina inqobo umuntu azaphelele emgaqweni nezimo ke umuntu abhekana nazo emgaqweni njengoba ingalo yakho njengoba inje si 1000% sure ukuthi kumphumela wezidakamizwa lokho kodwa ke kwenzeke kanjani ukuthi kuze kufike la khona namhlanje why senza kanjalo senzela ukuthi nomunye obukelayo agweme into angamenza agcinele emgaqweni mhlawumbe uma ungathi nje ukusikhela kancane usibuyisele emuva umfoka bani lona ukhulelephi uzalwa ubani ufunde ephi amabanga phansi wawafunda apha phakeme kwenzeka kanjani ukuthi mfowethu uzogcina ithola usesimene esinjengalesi Siqale nje ekubuyeleni emuva uSiyanda lona uqaphelani wakancobela uMagwanyana awuSiyanda hayi uhluphekile bakwethu hluphekile ngempela ezimeni nje engayichaza kakhulu esidakamizweni nje lesi esisidlayo kakhulu lo iwunga phela leyo esikhuluma ngayo lethu iwunga ayisibulele bakwethu sibulele and amasasa nje yethu aphelile ngiye ngibuke indlela aphele ngayo mina ke angisathandi ke mina nokuyidla impahla enkulu le ngiyalifisa nje usizo ungathanda ukuthi angisize mhlambe ngendlela thile leyo support lethize ukuthi uzanginike mhlambe mina imali direct cha usizo nje angenelela ukuthi angisize ukuthi ngiphume kule nkinga yeah ukhulelephi wafunde phi futhi amabanga aphansi uze uphuma kwaphakeme
mina ngise Claremont mina la engikhulele khona. Ekufundeni kwami bangena phansi ngise Da West eReserve. Ngafunda eDa West eReserve ngaphuma khona ngaya secondary eWitbank. La kuphi lendawo eWitbank. Kuphi lokho eWitbank awunalo ulwazi layo. Hayi lutho mfowethu ngani lapho wafunda khona mina ngisukela le emakhaya kwaNongoma angazi lutho ngeindaba zeThekwini Uthi sengikhohlwe lokhuzi kodwa lesikole lezi nje samandesi la phansi la ngafunda lapho eWitbank ngaphuma ka9 grade level ngihluleka nakhona yes ngihluleka nakhona yini phela ngoba ngisengiqalele impahla enkulu le ukubhema. uqala kanjani ugwayi uqala kanjani kufika kanjani uzofika kwimpahla enkulu? Hayi ugwayi phela baba angithi uyitshela ukuthi uyazi kakhulu phela usufunda esecondary esikoleni lesi amabangeni amakhulu uyitshela ukuthi uyazi ukuthi asifani sabafundi futhi yabo nokuyitshela kwethu ukwazi khona ukuba ilento esizona thina khona abangazona lezo inhlobo kufuna ngisho nakhona esikoleni sisasesikoleni awubona nje hayikhona umuntu ongeke umthathe umfake uthini kulempilo yethu iphilo ethini impiloni ebenikade niyiphila phela ukhothini lo ngasho ukuthi ukhothini ngoba ukuya eklasini ngoba uthanda wena ma uthanda ungayi eklasini awuyi nakhona ayikho into engathi ngihlalele uhlele egroundini mhlambe unabhema ke lobo ugwayi labo lezo insanga lezo ngihleli nalabo engihleli nabo yabo endudene vele ngomqondo ongekho right yabo nonke kodwa sokukhona leyo nto esuke yini khungile indidisile ngaleso sikhathi kule stage enisuke sakusona nabo ngoba kekho ngisho ngasuka siyakhuluma usayibo umuntu angathi akasakelezi phela manje leyo nto nje kuyashesha ukudlula kuyona leyo nto kanjalo nawe ugcina usubona ukuthi engazuthi hayi ngiyisidina lento ngisho ngathi ngiyagula mina yabo ngoba labantu engihleli nabo bekho kule nto engikuyona uzobona ngazuthi wena uyabheda gcina ubone ukuthi into abanje abakusarandile laba abekho kuyona awuphuza amanzi ngathi ama-lips akho a-dry Weqaphelani but uyazi lento esiyikhuluma njengamanje iyona ewumongo wohlelo iyona into oyizele la uchaze kahle ukushweba kwakho umjovo nohambo nompilo yakho nengalo yakho konke lokho kuyisigaba sokugcina sempilo yakho i-final stage njengamanje sifuna la kuqale khona okuwumongo wohlelo ukuthi wawela kanjani ezidakamizweni akumele sikhe phezulu mase sikhuluma leyo ndaba iyona ndaba ebalekile leyo egameni lokuthi lolu hlelo lokufundisa izingane eziseyikoleni ukuthi zingaweli ezidakamizweni mina nginama episode angaphezulu kwa510 manje kunina nonke nike nafika la iyodwa into enifana ngayo ukuthi ugwayi noqala nisese esikoleni so uma wena uzokhuluma ngendaba yesikole ukhe phezulu ukhombisa ukukhathala uphambana nenqubo omgomo yalolu hlelo because asifuni thina lokhu osuyikhona manje sifuna la kuqale khona ukuze kufike la kukhona namhlanje ukuze ababukayo abasa lesifiso sokuqala lapho oqale khona bezohosha imfe bezoyeka ngakho ke sibalulekile lesi sigaba sohlelo esikusona njengamanje
Ngiyezwakala phela. Ngizwile Wathi ukuthi ngizama- ubhemile. Yeah. Kodwa njengamanje ngikutshelile mina ukuthi masiqeda lolu hlelo uzobhema. Kubalulekile ukuthi ukukhiphe ukubhema ekhanda lakho njengamanje. Usiza umphakathi ozolokhu uthutheleke ey'dakamizweni. Yeah, ngizwa kahle futhi. Qale nje kanje ngizama ukuthi ngibeke kanje. Bengisho kulabo-ke abasacabanga nokuganga kule nkinga le yalesi dakamizwa lesi esikhuluma ngaso. Konke kuqala kugwayi. Kukhuphuke Ngingasho insangu njalo. Yebo, kanjalo. That is why sifuna la kuqala khona. Nakhu-ke mina inkinga enkulu ngingayibeka nje ngizama ukuthi yonke into ibe sobala ngayo. Mina inkinga engaba nayo ukuze ngifike kusona isidakamizwa lesi ngumuntu uthanda kakhulu nabantu besifazane phela amathekeni. Nginokuzwa futhi iy'nkulumo nje kuleyo bhodi laba abakhulile enginokuhlala nabo ngasekhaya ukuthi impahla enkulu mawushaya awuchami, yabo, uchama late, yabo, izinto ey'kanjalo. Hayi, chama late, uyadonsa nje ngisho yonke into yenzayo, yabo, umuntu wakhona nje ubuya ne-correct, yabo. I-correct uba right, sisho njalo nje. Hayi, ngitshela, yabo. Nangilo ngizwa lento lethi yona yadonsa even ngisho lokhuza round lokuqala, hayi, yabo mlungu nje ngathi na akusho ukuthi la yokuqala wesibili uhamba kakhulu wesibili, hayi, yabo, into nje mfethu uthi wenza nje one nje mawushaya yona. Hayi, mlungu kuba khona usuku nami ngithi hayi ngiyayifuna le mpahla le, yabo, ngithi angeke mina ngigxile kuyona vele, yabo, leyo nto le ngizothi nje, yabo, mangiyoyilokhuzanela labantu laba wethu. Hayi, bra wami angeke ngimusho ngegama wangasekhaya. Hayi, angihlanganiseleke lento mlungu, angishayise. Yabo nje uyafika nje umuntu wakhona umama nje sengi-right mina sengishayile impahla endlini, yabo. Hayi, ngangempela, hayi, mangilokhuzana ngihlalele nalo umuntu lo imashe le lokhuzane. Hayi, ngempela ngiyibone lento abayishilo ukuthi hayi bo, yazi iyenzeka, yabo. Hayi, uqondile. Hayi, manje njalo-ke mangithola umuntu nje ngisebenzisa le mpahla enkulu, thola umngani wami la ngithi mfethu awenze njalo phela, yabo, angitholele impahla enkulu ngiyenze nje ngibe right nami la bese impahla bese ngiyisebenzise ngithi bonke umuntu wakhona engifike kuyena, hayi, yabo, uba right, khuluma kuphela mani, uyayibuyela ngasho njalo ukuthi uyabuya afune futhi, yabo, kuma ngathi singayiphinde le nto siyenzile, yabo. Hey, amasonto ehamba mlungu nje siqhubeka siphila ngathini inyanga ayiphelanga mlungu nje, yabo, inyanga ayiphelanga umuntu osezwa nje, yabo, ama-pain phela mlungu, yabo, emzimbeni wami. Hayi, lama-pain lawa ngoba phela ngiyakwazi ukuqaleka mina uma ngiqalekele enkantini, yabo, into leyo eba semqondweni wami, hhayi ukuthi ngiyagula, cha, angiguli, yabo, kodwa lapha ngize nje isisu sami angisizwa, yabo, kahle, yabo, lezi zinto lezi phela i-arosta enaso esiswini, hayi, yenza ngenye indlela, yabo. Wazi ukuthi makufika ubra wami shaye le nkantini le esuke ifakwe le mpahla ngiba right futhi ngibuye ngibe right. Hayi, hey, kuphele nje ukuthi ngike ngaba naleya nkinga.
nangakusasa futhi kanjalo uma kufika lensango leya lomjidi ngiba right. Ukungena kwami mlungu ngakubeka nje kanjalo kwayinto-ke nami esekuyinto esengithi awuhambe uyoyithenga nje ekuseni sengingahlali sengingazileke kumuntu yabo, sesizoyihlalela nje sisabhema sekubhema nje lokuthi mfethu awuthenge leya mpahla phela yabo, le esiyibhemayo lo oyithenga la oyithenga khona iskefu-ke lesi esisibhemayo kwabo ilo iwunga. Phinde futhi makwenzeka ngihlala nomuntu same thing lapho phela mina yabo lapho sengi-addicted sengingenile kule mpahla enkulu le ngathini ngani lento ubungeke uze uyicabange itheke nje uma unethekeni angithi wena ufuna ukuthi uyigculise ibe right, ingaphumi ngaphandle ikhulume phela amasena abuya ajwayelane kabi. Ubona ngaphandle la mhlambe nithwistane kancane vele ikutshele enye into yabo, into engaziwa abantu ukuthi wena hey ayikho lento yakho wena yabo, uyiqhude mhlambe phambi kwabangani bakho yabo, abantu abangazi yonke leyo nto leyo nabanye amantombazane eceleni. Umuntu manje kuthi wena uyiqhude wena hayiboy wena ukwazi ukulokhu yabo, inkinga leyo lesi sikhathi besisakusona. So zama-ke ngaleyo ndlela kuze kube ukungena kwami lo ewungeni wangithatha nje isikhathi esithanda ukuba nzima futhi ngoba manje lawa mpela esengiwathola hayi vuka inhliziyo ayikho incane inhliziyo ayishimile inkamba manga uzayicabanga kanjani ngoba lento idinga umuntu okwazi ukuthi aphante ubuphanda kanjani? Njengomuntu usuke sayiqala le mpahla mlungu engidlale ngawo yabona ukuphanda ukuthola imali hayi akuyona into ebanzima kuwena ngoba vele wawaziwa ukuthi uyabhema imali usayithola nje ubuthaphu yabo baba ngathi yabo ugoqa sithina ugoqa wena uthi hey usawugoqa usibani angizame ngemali ukuthi yabo lezo yitori kanjalo mlungu usafika mina kuwena mlungu ngikhazi izini wami ngicela ungizama phela into engakayichazela into engeke uyizwa manje ngoba wazi vele mina ngibhema ungicabangeli lezi zinto lezi ngikushanye ngestori esiwa la semalume osiruji lapho ngizafuna ukushiya endaweni ukuthi yabo ngikhazi into engeke nje awunaki na futhi ayisho mshana nami yebo le nto le kanti ngidlele lepahla indlela engiphanda ngayo le ilula ke ngiyangala ngifuna imali lapha noma tshontshe lapha waziwa phela nje abhema mina nje into nje esheshayo nje mina yabo awaziwa ngathi umuntu obhema kusho uthathile la hayi wena nje indaba yakho ayicatshanga ukuthi wena ngabe uthathe lento into ohlezi ukuyona ayithi manje ama-level akho indlela anyuka ngayo ngeke uphande wena ngale ndlela wena labantu abonakalayo amaphara usungakaphela wena iphara ngithi uyiphara kuwena uzazi wena uzuyiphara kodwa umuntu oseceleni akakuboni ukuthi uyiphara hayibo lonto kuba lula ngokuthola imali nje qhu yabo ngaphandle usuzikhala uthwala ama-cardboards cha ukhulume nalokho khuluma nalabo bajwayele ubacele bakunika nangendlela obuyithola ngayo vele mawe out bese ukhula mlungu imali bese ngicaba manga mozo uyayiphilela nje imali ungenandlela uyithola nje imali bese mawe out awu face wona futhi ngisaqala ukubhema mlungu hawu ngibhema nje uze ukhathale mlungu ulale naye manje awukaze wantshontsha washaya untshontshile hayibo mlungu leyo inkinga phela leyo mina ngazi ukushawa mina mlungu edrobheni ngizangitshela mina mhlambe ngelokishi
Usuphathwa kakhulu ngenduku. Kwakwenze njani awuxoxela umbukeli ekhaya umthatha umbeke isithombeni kusuka nokuhlala. Yabo nje ngoba sisuka emalokishini siza eThekwini emlungu. Jafika phela la eThekwini ngathi ufika la eThekwini safuna phela ukubamba nakhona uzokhe imashi ithini umuntu nawe ufuna imali phela la fika amalokishi akho la okay bamba inkunzi njani enkunzini hayi ziyasho hlale emgaqweni nasebenza phela emgaqweni akudlalwa inkunzi ke akuyona into ngathi mhlambe ucosha oplastic la emgaqweni yabo inkunzi kuvuka akulalwa ngo 4 5 bese semgaqweni kuyadliwa lapho ngizifuna la manje phela imali yokubhema hayi indaba yamashumi and futhi lapho futhi okumele uyazi ngoba ngaleso sikhathi semgaqweni nenzela ini angithi abantu basuke bengakabi baningi emgaqweni ngisho ngathi uyamudla lo nimdlayo manje lethiwa vimba kho umuntu vele babili bathatha abantu abaqhamukayo ngeke umuntu azi eyiyela emsebenzini avimbe abantu ekuthiwa bavinshi umuntu uyagudluka endleleni ekseni yayibona leyo nto leyo ngobani bheka into yakho uyabona mina ngeke mina ngilimalele into engayazi yayibona leyo nto leyo ngeke mina ukuthi siwavimba uhlangana nabafana abawu4 beza ngakwena siwavimba uhamba wedwa uthi uzozama ukuvimba labo bantu labo ngeke uyenze leyo engishoya kodwa ke ngingakusho kuyingozi mlungu bashonile ke abafethu yabo and basashona futhi yabo abasakuyona leyo nto leyo yokubamba inkunzi yabo lungu vele ube nebhadi kokunye uthi uyabamba inkunzi kanti khona umuntu mhlawumbe ozohlangana naye ophethe isibhamu noma mhlawumbe oyiphoyisa isibhamu leso sikhona kuyena nje amathuba okulimala maningi amathuba ukuthi nje usiphuwe nje bese ngishone maningi yabo bamba umuntu inkunzi la uthi yaphenduka shaya ikhanda ngesibhamu yabo shaya umuntu esemotweni lapha ngesibhamu yabo yazi ukuthi amarobots ukubona amarobotsini kunzi lapho banjwe abantu abaseyimotweni vinjwe imoto mlungu la angizivele imele ivinjwe irobot fike cishe ukhiye angithi vula iwindow lokhu uzangihlele kanje fika wena nje ucishe ukhiye ukhipha amawusi kanjani lowo muntu loyo lungu ngoba ufika wena ufiki ukuthi nawe uzele ukuthi akubone ukuthi uza kuyena athi kuyathi ubone robotsini sabantu sibaningi siyadlula la khona oqhamuka ngala umuntu adlule la kuwena eduze kwakho la umuntu yabo irobot livalile qhamuka kanjalo umuntu mase sibawu4 umunye bahamba ngale abanye ngoba ngifika mina la ku-ignition ngiyicisha lo yasivula isicabha naye ngale lo semotweni uyaqala uyadideka hayi busabheke mina la esicabheni kuvuleke nangale lowo muntu lo wehlukana semthama akazami lutho mina ukuthi mhlawumbe lo nayelwa hayi vele nje uyayibona leyo nto mhlawumbe ungicijiselile ukhiphe leyo nto leso sikhala ususiphethe ngaleso sikhathi umchokhe ngaso abafethu bethathe into abayithathayo kuvalwe futhi kube ngazo nje akwenzeka ngalutho kumuntu omunye onganakile ohambelayo nje ngeke lo muntu sebebanje inkunzi lo muntu lo semotweni ungancane uthi mina ukwenza leyo nto leyo uvele kuphume useceleni la asho ngepipe yayizwa leyo nto ususele lapho kulimala lokho yayibona leyo nto leyo mina nje ngize ngiyeke impahla enkulu leyo yokuganga mlungu wadutshulwa nje umuntu engangihamba naye sibabili hey Wabo mlungu uhamba nomuntu niba u2 senibaleka
senigangile phela mlungu yabo. Seniyahamba manje niyabaleka. Qhuma isibhamu into ongazi uyibona. Umuntu ola eceleni kwakho. Bayicabanga leyo nkinga hayi. Nazi ngihamba kwaye mina ngisazi noma nami sengidubulekile noma ngikwenzakalani. Wayibona umzimba wami nje ngisakuzwa nje kahle. Hey boy leyanto leyashiyeka. Hayi mlungu hayi pesa umuntu ngoba kade. Wena kwakwenze njalo uzobanje ushawa. Phela mlungu ngathini le akusona ke lesi story lesi sikhuluma ngaso lezi ngashawa kusona. Ngishawa mina ilabantu base ePinetown. Pinetown endawo ekuthiwa Pinetown la yelo asekhaya. Kahle like sengakhona kunezitolo yabo nje phezulu. Njani mina lana bese ngiphanda ngani ngokungena esitolo. Yabo shwayini shoplifting. Yabo shoplifting. Ngithatha islip esidala. Ngingena esitolo. Ngithatha izinto izinto engizithathayo ngifake lokhuzane ubasket lo wakhona mlungu. Ngiye ngale ngemuva ngithatha inyama. Odingi kala inyama le kusuka mhlawumbe inyama 300 lapha ebusha ngemuva. Bekunikeza bevale ngesalo seble yakhona. Mase uyaphuma. Lo mpahla lo mlungu ngiphuma kanjani nayo lapha ema security. Angithi salo seble kwesalo seble efakwayo mawungena lapha ema security le uvala plastic. Yeah. Yona ke le ngiba nayo ngithi mangisuke ngingena ngisuke ngiyenzela kona security ngivalele into ngisuke ngiyiphethe. Lo salo ngisuke ngiyifunela ukuthi ngiphinde ngifake ezinye izinto lo plastic lo ngivale futhi ngale salo seble yakhe lo. Ngiphuma mina la ngisathengile lo mangisana noma ngithenga nje izikhekhe nobisi wayebo le nto le ngiphume nesinye slip sengiphethe nesinye slip. Lokho nje lo plastic lo akukhulunywa indaba yakho uvaliwe ngale salo seble angithi security liyibonile lento. So lokho sengitontsile la ngafaka lo plastic lo ovaliwe vele ngale salo seble khona. Manje ngiveza slip lesi uphuma. Hayi welinye usuku angazi ngama camera kanjani. Awungazi sengaziwe waphela ujumpe kanjalo. So sebeya kunotice awu yafika wenze lento. Dalo nje wena mawufika la kuba nenkinga yesikuthi kumele kuba khona into oyiphethe la ufika la. Lapho ku security liyakuvalela lo plastic yabo. Hayi ngolusuku hayi bo. Ngathi ngiyenza. Kanti hayi angibuzanga elangeni ngalela langa lelawo. Hayi nje. Bathiwa ngiyima wathi manje majaha kulo. Buyela ngala. Uthi uzophuma engayazi. Hayi ngibuse emuva. Uthi awubalo uthi abuyele ngala. Yebo lonto. Sho kumina la ndoda. Sikhuluma na. Yangala. Hey mlungu yabo lapha. Abanikazwana. Hayi ngeke abantu kukhona phela inkinga ke la. Yabo. Khona nje ngiyayibona nje ukuthi hayi ngiyaqala ukuthi kwenze kanje. Mina ngedwa kuthiwa ngibuyele ngalana. Ngintshontshile futhi ngoba ngiyila manje ngiphethe ngoba ngithi ngiyaphuma. Kuthiwa ngibuyele eceleni inkinga le. Hayi manje ngicabanga nje ukuthi ngeke kumele ngiphume la. Ngihambe ngalo ngidonsisi. Angisayicabanga indaba ukuthi lo ngaphandle manje ngaphuma nje. Awusho kanivimba bamba. Hayi. Ngiyatshela leyo nto bayitshela ngase ngiyikhohliwe nje emqondweni ayisingekho. Bengicabanga le nkinga ngiyonze yibo. Na inkinga ke la futhi sengizoboshwa ke manje futhi. Hayi. Ukuboshwa phela kuyinkinga futhi kungayona inkinga mhlawumbe ejele sengisholo ukuthi ukuboshwa nje. Hey mlungu hayibo. Into sikwesincane kakhulu ukuboshwa phela u-arrest lo wakhona. Hayi. Ha
hayi bo kuyafiwa mlo, kuyafiwa ukubona nje mlo befa kanje abafethu, hayi bo kuyashonwa hayi kancane. Ke arosta nje yale mpahla kule sidlayo. Manje vele ucabanga yonke lento ubone ukuthi nayi inkinga enkulu, sengiyobhekana naleyo nkinga, hayi mlo ngavele ngaphuma esikhaleni nje esincane nje bese benganakile ukuthi ngiyovele ngihambe yabo. Kuthe nje bese naka ezinye izinto nje bese aqhubeka esakhuthuza la, hayi sengingena ngaze ngiqhamuka nje ngaphandle ila engikhuluma khona ika-Boxer ePinetown, leso sitolo sisekhoneni sami erenki leya selo owaziyo ePinetown uyawazi asazi isitolo ngisho u-Boxer ama-security la ngaphakathi mawuphuma nje uphumela erenki yasemondeni. Ngathi ngiphuma nje mni wami nje hey bathi hayi bo bavele behayizeke ungazi bahayizelani ngoba manje into vele ibe inkinga kakhulu abantu base lapha la bavele befune mlungu angazi noma lento bahlezi beyilindele yini ukuthi kube khona umuntu ozoshawa nje kusuke vimba shaya yabo leyo nto le umuntu agijime mlungu aze ubone ukuthi hey bo agijima ayeke yonke into ayenzayo sothi ujaha umuntu angamazi ukuthi umjahelani wenzeni. Hey ngoba ngitshela ukuthi mlungu inkinga yaqala ngawuthi nje ngingayiphe nje ngikhambele nayo nje yonke nje yabo. Abantu bakhona mlungu njengenjwayelo phela into abayenzayo ukuthi vimba baba vimbe shaya nanoma ingane umuntu efuna ukuthi nje ume ungabaleki. Ayi mlungu hayi ngabhala ngazama-ke mina uyacaphela yonke lento abangishaya ngayo angavuma ngaze ngafika eClermont Rank la engaziwa ngakhona nami la irenki engasekhaya. Hayi kulo ukuthi ngena nakhona mlungu yabo nje angisahambi nangenyawo sengihamba emoyeni sengiyadinga bala mlungu evume yonke into hey bo laba abantu hayi mina ngiyazi lethu mlungu hayi ngithi mangifika la erenki ngizama ukuthi ingene kwenye itaxi ngoba ama-taxi abulayi so uma ungena phakathi kwawo uhamba uvele ungene noma kweyiphi itaxi. Hayi relax kancane lapho ngifica i-time kanti le taxi engena kuyona yangasedladleni ubaba Ngcebu ngisengamchazela nanokuthi kwenzakala aseqhamukile labantu lapho bagcwala irenki bakala khona laba bakule taxi engemuva engene kuyona yabo. Khona le taxi engangena kuyona khona kwi-taxi enye ngemuva angibonile ngena la bona ukuthi ibona abakhombisa labantu ukuthi ingene kule taxi laphambili. Hayi beqhamuke labantu laba ama-security akhona aphatha imvu ney'nduku lezi amadompila. Uzwa-ke mlungu kuyabuzwa-ke labo driver laba abasavuma sekuvele kwenza wonke umuntu-ke manje la sekugcwele la nje mlungu sekuyilento nje yami nje ukuthi la kumele ngishawe nalo isela lana kanjalo bafuna ukungikhipha kule taxi manje la ngoba ngila erenki mina ithama lami-ke mina ubaba wami naye ushayela ama-taxi yabo nje ama-taxi nje into walo asebenza ngayo sukela emncane naye i-time ngishayela nje ama-taxi asekhaya kwabo kwami egcine ngekho ekhaya kodwa nje umsebenzi walelo wenza ama-taxi lebalazi nami futhi bangazi kwangaba lula ukuthi bevele nje laba bathi angikhiphele ebantwini athi abangithatha abo bengishaya wabuzwa ukuthi ngenzeni mina yabo. Kumele phela ngicabekeshe ukuthi ngoba bengijaha ngenzeni mina yabo leyo nto leyo
laba abakhamisile laba baphethe induku abala abazi lutho ukuthi ngijahe bangijahela nabazi bakhamisa hayibo leyo nto le ayi wafika ama security athi wabuza kumina wathi hey wena wenzeni wena hayibo lo wajetha hayi mina ngizama lapha esitolo lesendo isitolo sendiya laphana ngizama ukuthatha into engiyoyidla lapha ngilambe ayi wathi labantu abangaba kushahela uzweni ngizama ukuthatha into ozoyidla esitolo hayibo le asibuze kubona labantu bakhona lapha abantu bakhona baqala manje bahlehla abanye babo yabo babona ukuthi lento le abangijahele nabayazi nawo ama security akhona phela afuna na ukungithatha manje yabo kuyoboshwa phela ngoba phela manje mina ngitshontsha mina esitolo nazi izinto setholakele vele lapho ngishiyile mina izinto lapha yonke into le ngangintshontshile isele esitolo evidence yonke ilabo abangijahayo bona bangazi ukuthi bangijahelani ngiyenzeni yabo bajahela nje ukuthi bezongishaya kuphela iyona into abayazi yabo ngisho ukuthi indaba yokushawa na yonke into ngathini emadrobheni kuyinkinga kakhulu lo. Weke waboshwa? Yebo. Wawuboshelweni? Ayirobhari esasiyenze ngase sub 5. Awusinike leyo ndaba nje for like sele no 9 minutes. Umlungu. Ayirobhari mlungu esayisha ku freeway ethi Dumisani Makhaya. Dumisani Makhaya Clermont. Ngikadabeka lapho mlungu. Yabo adabeka D umgaqo lo musha. Yeah, behlanganisa uMashu neClermont. Lapho kuba nebhizi ekseni ingane zesikole abantu bahamba khona bayawela abanye abasuka ngala kadi yezansi kune bridge welela kuphi kanjalo ku main road kulomgaqo lo umkhulu ke lo osanda kwenziwa ngoba uwazula unalo ulwazi loDumisani ngoba umbhaqisho uDumisani Makhaya yawazi umusha ekseni savuka mlungu sihlala emgaqweni sithi asidle noma babili abathathu la yabo laphezulu noma amafoni yawo 2 or 3 samsodayisi hey ngisathi nje siqala nje uqala nje ya jump shuthi sijampiswa yini ngoba sidla mlungu la sizama ukuthi sibambe inkunzi labafundi abo 2 khona basibukayo lapha phezulu abasebenzi umgaqo ulaphakane uphaka nendawo lomgaqo imizi ngaphezulu kanje yabo ayi bayasibuka labantu la bahamemeza mlo yes siyazama nje ukuyithatha lento le ngane lezi sayithathela lezi zinto ayibomemeza mlo bothiwa hayibo Vembani yebo lonto lomgaqo wemnuku unama security akhona vele ethi uvusisizwe yabona ama security abhala njalo uvusisizwe yabona hayi wajahani yabuya ngizulala hey yabona thina ngoba sibheka manje imfuba mlungu azikho injini asinazo hayi ngiyakutshela mlungu safika ngasemadladleni ulimi lungaphandle wayibo lonto le wakhuza mlungu angimazi ukuthi useyephi naye ezivele zahlukana ndlela ukuthi siyabona hayi bona inkinga abantu mlungu bala yes hamba nangemoto yabo thina sihamba lapha phakathi nomgaqo womlungu u3 lane wakhiwa nje mkhulu la mgaqo ngalendlela yabo phana endawo leni yamabhasi yabo lonto lomlungu unokhonkolo kanje abokhonkolo labo bafika la yabo labo ukuhlukanisa ngale siyanyuka ngala siyehla thina siyadla siqeda singena nakuleli yamabhasi phana endawo mawahamba ngemoto ke mlungu uwabili ma uqhamuka ezantsi
kuzomela ukuthi thina ngoba siyehla thina yabo leyo nto kuzomela ulo uma usikanye uhamba nabantu abazokwazi ukuthi behambe ngeenyawo bona wena ngemoto uhamba ngale phansi uye le ujika le emarobhothini phezulu ubuye-ke wehle uzothola thina. Ayi ngoba siye ezansi mlungithini mina kwamele wabehlisa laba abawu-2 amanye ama-security awu-2 lawa ehleli ekugcina ujaha bona uba wena wanyuka ngemoto eyosikhavara apha ngale ngaphambili lo utshela ukuthi yabo ngalesi sikhathi uhamba la uqhubeka uya le wehla ukhonko ngokunyuka la ubude bawo ngala mawufuna ukweqela ngeleni ngale yabo yiwa ngale ngasekhaya kuyiwa sho leleni la ngezansi ukhonko uyanyuka phela ngesiqondisa ilevel yalomgaqo lapha phezulu amabhasi uyanyuka ubude bawo shothi noma ulapha phezulu ugqumela ngala ayi ama-risk maningi ukuthi uphuke ulimala. So mina ngangenza njalo mlungu ngibona ukuthi ayi siyavimbeka lapha phambili yabo engavele asuka ngala agxumela ngala ezansi ayi phoqo umlethe ayi ngizama manje ukubaleka kusabalekile ayi ngiyazama ukubaleka kusabalekile ayi angihlale phansi sengiphukile la mlungu umlenze sengilindele manje noma yini ukuthi abeze kahlathi ngizoboshwa manje ethi sibambe inkunzi la ngizoboshwa manje mlungu akunyuza ngimboni yabo leyo nto nawe uyele endleleni zakhe ayi ontazwane inkinga le engihamba ngamadolo ongena emahlathini yabo leyo nto le la eceleni komgaqo hamba ngamadolo la mlungu ngeke ngiyaphi ngiyakumhosha inomhosha esezansi mlungu yabo ma uyigwala ngeke ungene lapha kulawa mahlathi ngihamba mina ngamadolo ahambeki umlenze wamphuki foto mlungu ngitshela ukuthi mlungu into engangiyiqala nga abona mlungu inyoka mhlambe engaka yes inyoka engaka eyelwe namabala amhlophe igoqile mlungu eduze kwawo lomhosha lo phansi yayibo le nto le mina ngavela kanje ayi ngihamba ngamadolo ngizama ukuthi manje ngizocasha la nje la amahlathi agcwele la foto sengiseweni leli lo singehlele emanzini phela lawa hosho ehlayo ayi faka ikhanda ethi mlungu futhi liyanywa ngathi khona into yayidlile yabo indlela ihlele ngayo mlungu ihleli nje igoqile yabo igoqile ngoba ngiqhamuka mina inyakaza ikhanda likancane kuphela ayenzi lutho enyazi isikhanda ayi iyona into eyangibuyisela emuva yabo ukuthi ngiphume manje labantu vele bebona ngami sengiqhamuka futhi kade kuyingibalekelile mina mlungu babona ngami ufohlozela ngempela amahlathi qhamuka yabo ayi wangibulala ngento uyabazi ukuthi ibuyiswe lapha ezansi sholo leyo nto leyo no brother nje abanye bazi ngabajente kanjalo ungabuza ngakutshela oyedwa nje ngathi umbiza umbuzo akutshela gayibo imlu kasho ngathi yabo le nto leya sho nje umuntu abanenhlanhla lapha yabo boyilanyo mina ngangizolimala ukube yayingadlile ngoba ngicabanga ukuthi yayidlila ayiki inyoka engeke yayizoyeka umuntu ngiza futhi yafohlozela amahlathi lapha yabo amagatsha yaqhephula kuhambe phela abantu lapha akuyona la ejwayele khona ukhanjwa khona yabo uyahlephula nezihlahla zakhona la yabo nje hayi mlungu le nto yibo yangithusa ngendlela mina nje yenzeka nje lento ukuthi manje sengiyashawa la angikho la lento ngicabanga le nto elapha ezansi ngihamba hayibo yabo nje yonke leyo nto nje into nami ngingakayikholwa wayimi yibo nginyuka ngaka la ngiyibone live angizwa ngumuntu usiklampe kanjani ngiyibonile mina ngiyibonile kanje hayibo iqala ke futhi nenyoka yelo mina ngingaze ngiyibone inyoka yelo yeah ndoda
upetrol uphelile. Uqale ngegiya eliphezulu kodwa kwaya. Ga drop amwa. Yeah. Hey. Angasho si upetrol mhlawumbe ngingasisho kanjalo wona. Manje anifanishini ngaphandle kokubhema madoda. Wemluku singathini hey. Nathi sisesama lokhuzane kahle. Inde so siyachargewa nathi ndo. Ngoba bana nothi mluku exen mawuvuka nje. Imali edingala lapho. Uyalala mluku. Imali edingala lapho. Injabulo yakho mluku isemalini yangithola mluku. Ngasho uzi angeke wena wenze lutho ngaphandle kwemali. Ayikho into. Manje mawusunika ithuba kuthiwa yenza umsebenzi ukuze uzothola imali. Why ugcina usubeka imali phambili nokwenza umsebenzi bese uthola imali? Ndo ngizathi uthanda kanjani ukuthola imali. Inkinga le sidla esibhekana nayo. Hayi inkinga mlungu. Ngenye indlela ngoba manje iyadingeka ukuze wena ukwazi ukuthi wenze izinto uqhubeke wenze into osufuna ukuyenza ngaleso sikhathi. Ngeke uyenze mlungu ngaphandle kwayo lendlela ekuyona. Manje yazi most yabantu abawu10 thina sike sabanika imali ukuthi behambe beyobhema before sisebenze. Mhlawumbe ababuya abawu3 obawu4. Uqinisile mlungu. Hayi lapho ke ngiyayivumela ukuthi sinjalo ke thina ke sibhema. Ngingayibali mina ngingayikhiphi mina ngaphandle ngiseyamaphara njalo. Thina nje mlungu sikanjalo yabo lonto. Cabanga into yamanje yabo. Asikho baningi esinomqondo ucabanga ukuthi ngibaleka no20 manje kodwa kuthiwa mase ngiqedela ngizothola 400 rand. Yabo lo asikho baningi esinomqondo ucabanga lokuthi hayi ngaze ngayisidomu. Yabo lo nto le. Ngizobaleka no20 rand kuno 100 sengizothola mangiqeda lento le engiyenza lapha. Lo mali le 100 rand mhlambe umuntu futhi uzoliphela usunga uhlanganisanga uphanti. Yayizo lonto. Ngoba lo wakhona mlungu. Eliphelayo usuku usuku lo. Hayi lesikhathi sesihleli lesisikhuluma nawo manje mlungu wami. Isikhathi sincane kanje. Mina ngikhuluma ngosuku. Ubhema mhlawumbe malini ngosuku? Mlungu ngingadlali ngoba ukuya la ngibhema khona mina ngiya ngo70 rand. Into engiyibhemayo. So ngoba ngiya kathathu ka4. Hey ungayibala ukuthi kanjalo usuku nosuku. Yes. Yaba ke mo maku rice. Ngoba phela ayifani insuku. Nami ngoba ngithi nje 3 4 yabo makubheda 2 yabo ngishaya mhlambe. Kanti lena manje ubhema ikhombo. Zikhala ngakhombo phela manje. Lokugcina lakho mfethu nje 30 seconds ungathini mfethu kubantu ukuze bangagcini bewele idakamizweni. Hayi bese ngizinje bethi hayi abayeke mfethu abafethu mfethu hayi uthanda nezinto mfethu. Hayi bese abayeke mfethu njena nje bese sithanda mfethu. Asithandi mini. Akekho umuntu wangitshela mina uthanda ukuthi aphume kubahlukane nabantu azi kahle ukuthi bayamthanda mfethu azoyidlalela emgaqweni. Yayibona lonto le azoyishizilisa la azongagezi mfethu. Angithola mfethu. Umuntu ade eyithanda yabo. Ayeke ukwasha ayeke mfethu ukuyithanda yena ukugeza yena mfethu phela mfethu sina ngathini ngoyi fana nenhlanya siyinhlanya kahle sina kodwa manje lokho siyakubalekela. Abafethu abaningi bakubalekela mlungu uma umthethe wena oyibona ukuthi uyagula. Yebo. Mfethu yabo. Mfethu umuntu ubona ayayiphika nje lonto cha. Mina ngiyabona nje umuntu mangibuyele emuva nje kumina ayibona. Wayibona ayikho le kimi. Leli drugs mfethu hayi ayibulele. Manje lengalo yakhe incane lengaphi khuluphela. Ngabe yancipha yini le wawukade umngako le mali? Hayi luso mngwa. Mabona nje mfethu ngathini.
lento le waye mina ngingaxakeka ngoba manje mina mengingaka yonke indawo nangala yabo sho la ingoba ngazi mangilimalile ngangafasa kanje mina yayibona lonke igazi shuthi liya flow lehlela la ngoba lesandla lesasikhulu kwayisona isandla lesila izansi shuthi igazi lalehla liza la yayibona lonto le yeah bagcina ke ngoba ibona nemino le mngaka phezulu ayikho mngaka imino mncane kabi yabo lemkhulu kodwa yehla manje sekuncane ngazi. No hayi futhi usibongelele nabendlezeni phapha ekhanda amenzi indaba lo muntu omemeza athi akhalalele ukuthi igolo lajama lichithekile nina bakambhudu bomvu njengegazi nabakashishiliza ngedidi kwelimholo lemhlabeni emdedule lokhuluma uprofessor ngingokamkhize ngidabwa phansi kwanongoma esigodini sabha umthetho sohlangothini lakaMandlakazi bangabe yaqala ukuba ingxenye yohlelo lethu oluchungechungele how I ended up in drugs okuyingosi engaphansi kwesitebele MPTV1 la isilanda khona abafowethu nodadewethu abavele ngeshiya edakamizweni abasuke bezosilandisa kabanzi ukuthi bawela kanjani lokho sikwenza malungana ngqo nokuzama ukuqwashisa umphakathi ngakho uma uqala ukuba ingxenye cindezela usubscribe button cindezela nebell okuyokubeka emathubeni amahle kakhulu ukuthi makhona esinye isiqephu engisiposayo iyokenceza ocingweni lakho yothi mawungena phakathi uyobusitholela isiqephu sangalolo soku siyacela ukuthi ujoine i-membership okuyiyona ezokwazi ukuthi isinika amandla okwazi ukwenza ezinye izinto zenzeke esingakwazi ukuzenza cabanga ukuthi sidla amaningi sakini.